Ya bafowethu kade ngilalele umongameli wena ekhuluma la upresident uRamaphosa uRamarama uCupcake ethi into edala ukuthi iANC ingaphumeleli okhetheni la kulonyaka elalungu May no la 2024 May uthi ukhala ngeMK Party iMK Party eyabe imbangela yokuthi ingaphumeleli iANC okhethweni. That's number 1. Number 2, amathuba emsebenzi angekho kubantu. Number 3, izimfuno zabantu aziyiswa kubantu. Umbuzo wami uthi uma ngabe ezazi lezi zinto ayishoyo ake kubeke icele nje kuMK. Uma ngabe zazi lezi zinto ukuthi amathuba emsebenzi ngempela ayashoda South Africa, yini yena ake wayenza sayibona ngaphandle kokuthi abhebhethekise ukuthi uzonikeza abantu o350? Because iwari yami enkulu wayememezela ngokuthi u350 ungathenga ukudla, u350 ungaya emsebenzini, ungahamba uyofuna umsebenzi ngokuthola u350. Ememezela ngokuthi u350 ungaqala ibhizinisi. Yabona bafowethu, yabona angikaze ngimbone mina umuntu irresponsible ubheda njengo mongameli uRamaphosa. uMr Ramaphosa ubheda bafowethu, ngokwami ubheda omkhulu 100%. Uthi kwakuyiMK, right? kwakuyiMK. Asifuni ukuza lo nonsense. I think abantu base South Africa they had enough about excuses are unnecessary. Ukuthi kwakubani akubalekile. Into esiyifunayo manje isisombululo. Futhi akakhohlwa ukuthi abantu bayoyivotela iANC again. I don't think so. Angiziboni nami ngivotela emangaze ethiwa nje ngempela ngiba sober. Angeke ngivotele iANC. Angeke ngivotele iEDA. Angeke ngivotele what you call iFP. Iqembu elikhulu la KwaZulu Natal iFP. Angeke ngilivotele. Angisoze ke futhi ke ngalivotela. Iqembu elathando babo wami lelo. Kodwa nje ngathi cha bobo angisoze. Kodwa nje bafowethu izinto ayezisho kukhankaswa wayekhankasa ngezinto ezirong ukuthi sizonikeza u350 uzothenga ukudla, u350 uzohamba uyofuna umsebenzi ngo350, u350 uzoqala ibhizinisi. Ukhona umuntu onengqondo ongasho kanjalo? There's nobody onengqondo ongasho kanjalo. Kwi-ANC kulekha i-leader, you know. So sonke sasicabanga ukuthi ngokubekwa kwakhe because wayeyi-success saka-JZ. Mr President lo khona manje wayeyi-success saka-JZ. So sonke sasicabanga ukuthi uzoba better because wayebekuzobe yi-success saka-JZ. Abanye baze bethi ngoba usomabhizinisi, but lelizwe bana ngaphathwa somabhizinisi, it a mess up because onke ama-opportunity avelayo kuyoba awakhe. And akekho umuntu umongameli obulale osomabhizinisi base South Africa njengoRamaphosa. Akekho. La KwaZulu Natal nje baningi osomabhizinisi engangibazi abebe makhulu, even kwi-construction bonke abasekho. And abawanga nje kuphela kodwa bangena kuma-debt because they were owing. Khumbula uma usomabhizinisi uqashe uTLB, uqashe izinto zokwenza i-construction. So abakhokhelwanga labo bantu iy'mali zabo, amabhizinisi abo. Ngalesi sikhathi bengakhokhelwa iy'mali zabo, ngalesi sikhathi eqashe amathuluzi, lawo mathuluzi lowo company yabopha ama-companies aya-liquidator, avalwa, yabo. Nalona-ko wayenazo izinto zakhe zagcina zidliwa because of izikweletu. Kodwa ubani umuntu owenze lento? Number 1 we country, umnomzana uCyril Ramaphosa.
ifeyila esimangaliso. Ifeyila esimangaliso. Nokunye-ke nje bafowethu ukuthi eSouth Africa silalele kakhulu abezindaba. Sikholelwe kakhulu kwabezindaba. Abezindaba badlala ngathi kakhulu abezindaba. Yabo. Nanokuthi abantu bakithi mzukwane bacabanga ukuthi obani abasunguli bezepolitiki na? Obani abakontrola ipolitiki na? Yilapha abantu bakithi khona abawubulela khona ngama-senses. Ukuthi listen, asisafuna ukuzwa lutho ngoba abakontroli bepolitiki kuseyisembantu bobandlululo. Abantu abakontrola ipolitiki kuseyisembantu, kuseyilabo bantu bobandlululo ababevese bebandlulula from kobaba bethu, kokhokho bethu nobaba bethu. Yabo, ibona abantu ngempela abaplana lento ukuthi njengamanje niyabona ukuthi abantu abamnyama baqina kanjani, benza kanjani, asenzeni kanje. Baplana yonke lento yamaparlamente, bazobhala ngesi-constitution, benza izinto eziningi. Ayikho into esiyoyenza sisahamba ngomthetho wezepolitiki ophethwe abantu, okontrolwa abantu bobandlululo njengamanje. Buka nje, kunamabhano engena ngeCape Town, abantu ababesuka kwa-Israel bezobhaqa eSouth Africa. Angikaze ngizwe le media ehlala isidayisela amanga njalo. Le media eyayisidayisela ngoGupta, isidayisela ngoThumise